Oh, ama-blesser lawa. Manje ama-blesser lo uthakashalazela ngathi ugqokile sho ungagqokile. Ayeza kodwa vele efike nginike imali encane efane nayabo bonke laba abathengayo. Sure. Nina bakashana kwamenze aphuza umlazanga emava nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezantsi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Nina becholele ngezangeze siyabingelela igama lami King Sichaka ngwaluqa insizwa-ke zithi Sichaka esiyishaya empunyeni emfoko amancisa kancane ayidedele intombambi esokweni. Angazi-ke wena ongathandi ngiyibongele yimina owathi izalwa le eNigeria ngihlangana ngwala eSouth Africa ngumsinsi okuyimilela kaZulu. NgiwumZulu mina hlangana Zulu mangezulu ngizoba yini nje ngaphandle kokuba umZulu ngoba ngiyiwona nje. Right kanza ukuthi sibonge sithokoza kakhulu ukuthi nibe ingxenye futhi yohlelo again namhlanje ubheke nje sinayasibale na subscribe niya like niya comment kuhleke lokho asikele ku episode yethu namhlanje siza ukuthi osihambele uze ngani uzothini kuthina ma sawubona ninjani na Siyaphila njani? hayi sikhona ubani lo Samukisiwa kaShaka. nganamntama asingeno odabeni nje singalo sidonsisa siyale nalesiza ukuthi sithini isitori sakho. Eyi, ngibona ukuthi angibhalele kaBlack Lives TV ngenxa yokuthi ngikhule kabi, ngikhule ekhaya ngihlukumezeka. Okay. Yeah. Shuthi ekukhuleni kwami usekhona uma beku-right. Ngithola abantwana ngisemncane. Ngenza u-grade 10. U-standard 8 ngalezi ayikhathi. Manje seku grade 10. Sure. Shuthi ngathola umntwana. Ngaphinda futhi sengenza u-grade 12 ngathola omunye umntwana. Ngaphinda futhi ngathola owesithathu. Uyaphinda sis. Oh yeah. Manje shuthi kunobaba besizwana nayo esisonta naye esontweni usonta kaShane. Lo baba usemdala unonkosikazi. Lo baba mesemdala unonkosikazi uma belokhu engiphushela kuyena. Kusho ukuthi lo baba shuthi akayimisele ngami. Eish. Oh yeah. Manje ekuhambeni kwesikhathi ke abafethu obafethu nje bengicisela egcekeni thi bengibiza ngawo wonke amagama bebevashelwe iy'ntombi zabo besho yonke into umayi zami ukuthi engivikele. Why balwisana nokuthola kwakho abantwana ekhaya? Yebo, nanokuthi ngizaliswe nayikhehla. Yeah. Okay, qhubeka ma. Kwahamba-ke uma wagcina eseshona emhlabeni. Eish, sorry. Ekushoneni kama-ke ila ngabona khona impilo isinzima kakhulu. Ngangokuthi base bengihlukumeza abafethu sebekhiphela nesibongo ukuthi uma bengivuna ebengivikela befike ney'mpahla zokugqoka bekhahlele ngonyawo bethi nazi iy'mpahla ulasifebe zicela uyiwashi. Sure. Besho yonke into besho nje yonke into ngithi ngisabathe kanjani ngoba zikhona iy'ntombi zenu bethi asingeni wena washanazi lokhuzana iy'mpahla zethu beze befake ngisho bra bey'ntombi zabo ngibawashi. Ngisathi ngiqaphelelo ngabona ukuthi impilo inzima kakhulu kumanje sekuvele ngcono ngivele ngifuna umqasho. Ngize ngiphethe ngihambe ngiyofuna umqasho. Uma ngiyoqasha la nakhona impilo ibe nzima. Ngithi ngizama ukubikela lo baba engizwana naye. Hayi engithuka unkosikazi wakhe engibiza ngawo wonke amagama. Gcina sengiyinto nje ngibona ukuthi indaba yami ayisekho. Ngize ngigcina sengibona ukuthi ake kukhona umngane wami ohlala eGoli ngize ngigcina ngembhalela ukuthi nginenkinga kanje ethi awufike ngala. Engiyafika lapha eGoli naye umngane wami ufike uyangishintshela. Kwaphoqa ukuthi ngize ngingene entweni ebhedayo sekugcina sengidayisa ngomzimba. Sure. Udayisa ngomzimba nje ngenxa ukuthi umuntu osuke naye ethi uzokusiza naye usekujikela. Manje iyenzeka yonke lento bapho baba wengane ubaba wengane lo uthini? Ikhona into ayishoyo ubaba wengane ikhehla le. Ubaba wengane zami ngazi ukuthi nje khona isichithe sasifakiwe engasangifundisha ngibonge nje. Kodwa mengifika lapha eGoli umngane wami sengilaxazile ngabona impilo ukuthi hayi impilo isinzima kakhulu. Ngavele kaphoqa ukuthi ngigcina sengidayisa ngomzimba. Bangiphoqa ukuthi gcina sengiyinto nje abantu besilisa. Yo. And then? Hayi, kaba nzima kakhulu.
kwabanzima ngaze ngathi ngizame lento yokuthwala kwayifanela nje. Kwayifanele ngoba omunye wazi wangithi bizothi asambe sokuthwala kuthiwa kuyathwala ngale ngaphandle. Ngathi mina ngiyafika khona nangampela kathiwa kuzokwenza kanje imali ngizoyithola ukuthi imali ukuyithola kwayifanele nje abantu bangibiza bathenga ngo-R100 abanye u-R50 abanye basho ukungishaya bathi uyenzelani into ebuhlungu kanje ngagcina nje ngiyisidwedwe ngesabantu besilisa. Wena asikhathi uthwala wawuthola ukuthi kwenzeke njani? Wawuthola ukuthi ube mnandi kakhulu, wawutholela ukuthi kwenzakaleni? Angithwalela khona futhi ngibe mnandi futhi ngingangithi sengifuna ukuthi mekuthiwa kufuneka igazi ngcono ngiqobe ekhaya ngoba ngihlukumezekile. Uqobe kubafowenu? Wasuyidelile kuleyo level? Sengidelile ngoba ngangihlukumezeka kakhulu. I-target yakho kubantu owafuna ukubadayisela abantu abakanjani? Because manje ngikuze ukhala ngaleyo R100 kanti wawungafuna R100 wafuna ini? Ngoba ngiyothwala nje ngangifuna imali enkulu, ngangifuna ukuthengela abantu abayiqumama. Oh, ama-blesser lawa. Manje ama-blesser lutho akushayazela ngathi ugqokile sho ungagqokile. Ayeza kodwa vele efike nginike imali encane efana nayabo bonke laba abathengayo. Sure. So, labangani bakho laba enihambe nabo-ke nifuna lento kuhamba kanjani kubona? Ikhona inqubekela phambili? Hayi nakubona yini. Nakubona kuyayifanela nakho mina sho ukuthi lo muntu wethu usenzela ukuthi wayedlalela ngathi into eyingekho. Okay. So, njengamanje kwenzakalani manje? Phela wayo kothwala uyasho ukuthi kodwa manje wagcaba egcineni wafaka izinto egazini kwenzakala njengamanje? Hayi bheda kakhulu. Hayi bheda kakhulu. Kuyayibhedela nje akukho nje okwenzakalayo okubanzi. Akukho. Nabantwana nje seze ngaphithe ngabapha umnyusisi ngase ngicela bathathe konke laba bawu2 bayahola lo yedwa akaholi ngase ngicela nje thathe konke neqolo labo ngoba kuyabheda. Ngithathe mangibuyisele emuva mhlawumbe mina ngiyathanda ukulanda istory where la siqale khona uthi uqala ukuba nomntwana owenza grade 10 which is usal 8 wenza umatric wanomunye after matric waphinde wanomntwana wesithathu umuntu oyedwa lo ongubaba womuzi. Yini eyinhloso lapha mawubuka between mawakho nalo baba ukhona izinto ezazithi mhlawumbe khona ubufana ube umfazi noma uwe nje wahehwa ikhehla uvale ube ntakantaka? Ulokhuzana uma wami wengihlohlela kulo baba ngoba esontweni lo baba kahle futhi rich kanti lo baba vele akangithandi. Ufuna nje kuyilalela. Ish. So umndeni-ke nabanye beside abafowenu ngoba abafowenu uyasho ukuthi bebekutreat-a kanjani laba abanye mhlawumbe abawomalume abazala noma wakho uke waxhumana nabo bathini bona? Ngathi ngafaka isichitho. Ngivele ngithi manje ngiyababikela bethi mina ngabahlonipha abafethu. Ngoba ngisho usisi wami omncane lo ngumshiye emakhaya na uthola umntwana bagcina sebekhiphela nakuyena isibhongo. Ayish. Yini? Obhuti wakho banabo abantwana bona? Banabo ney'ntombi akekho kodwa olobolile. Hawu. But mase kuwena sekuwumqansi impela ongakhelwa mbongolo. So sithatha usibeke kuleyo kuthwala ngiyeza ukuthi nahamba naye kumuntu ongaphandle nabangani bakho nafike nayenza leyo nto. Yayithini iprocess yakho neziphi izinto ezenziwa kini mhlawumbe uxoxela omunye umuntu kwenziwani lapha makuthiwa kufakwa le ngcabo zokuthi nithola amadoda-ke lawo naniwadinga ni? Lapha kuningi sasikwenziswa khona kubasa umlilo kuthiwa jomba umlilo khuluma yonke into oyifunayo uvalwe eminyango ngqi kube inyamazane lezinto ey'shunqiswayo kuthiwa yonke into izolunga sigcatshwa kwenziwa yonke nje into yomhlolo engayazi nami ngiyiqala ukuyibona kulelazo. Isikhathi esingakanani nenza yonke le mikhuba? Sahlala kakuthiwa sohlala u3 days kodwa bagcina sebethi sohlala u7 days bese sihamba ngosuku lesi8. Yo. And wena isikhathi esikhuluma ofe ungixoxela ukuthi njengamanje uyaqhubeka nalo nto yakho yokulala noma ke yokunikeza amadoda leli aphule liphakathi nendawo leli. Kodwa njengamanje awazi noma uyasebenza ngalento noma ubapha nje ngoba sekusemzimbeni ukuthi wona ulale. Iqiniso? Yeah, kuyiqiniso.
uzizwa kanjani ngayo yonke le nto? Kwenzakalani uma sefuna ukulala uzwani? Eyi, vele ngimfonela nje umuntu wesilisa vele ngoba namanje-ke ngisahlala khona la eGoli, eyi ngivele ngibuze manje ngimfune njengathi ngimfuna khona manje. Sure. Hey, sekuzofuneka thina ngiyazisa. Uphila nje wona ukuthi phatha fana ulala. Abukele Black Live TV emakhaya zinjalo indaba zethu esixoxayo noma-ke sizama siyadabalasa sifuna ukuthola konke igonyuluka. Angazi ukuthi wena ungabuza uthini. Le asiyibeka kanje sidedele wena ukuthi usixoxele kahle isitori sakho sonke siza ukuthi mhlawumbe wona ekhona experience wakho wayibona efana naleyo ngoba thina sikwaziyo sazi ukuthi abantu badayisa imizimba lapha emgwaqeni futhi-ke yona into abafuna ukuphila ngayo. Kanti usisi uveze elinye side lokuthi lapha kuyenzeka ukuthi uhambe uyegcabela lento ukuthi uhehe nje laba futhi okuthiwa bayangomacaphu nakusala. Kodwa-ke kuyena-ke sekugaya ngomunye umhlathi ngoba namanje into eyenzakalayo yena usefuna wonke umuntu wesilisa nje ayimkhokheli lento, ayimnikeza imali enough. Kwesinye isikhathi-ke uselala nabantu nje just for ukuthi iy'nhlanga zidame mase yivukile iy'nhlanga zakhe bese yalala. Angazi wacabangani, angazi lento ocabe ngazo kulasta for how long. Kodwa engicelayo kakhulu before ufake something emzimbeni ekuthiwa ukugcaba, wobuzisisa phela nganakwethu ukuthi eyani ukuze ungayitholi ugaxela entweni eficishe ifana nale. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa. Okwamanje anginishiye la sophinde sibonane kokuzayo. Sale kahle.